zami zingakanani yobekesela. Sanibonani, ugogo uMseleko lo okhulumayo niyamazi ke nani ohlale vele engitshela indaba ezimnandi kanjalo ezinhle ezakhayo nenjani njani. Namhlanje enginizele nako ilokhu sizokhuluma ngabathakathi ukuthi kunesikhathi sokuthi mhlawumbe uthola ukuthi emzini wakho niyacindezeleka kunezinto ezishaya phezulu kwendlu uyabona nje kunobugidigidi obusegcekeni ongabazi ukuthi obani kuze ucabanga ukuthi ongathi kunezinto mhlawumbe egijima egcekeni mhlawumbe ucabanga ukuthi izinja zakomakhelwana noma mhlawumbe izinja zakho kanti cha akuzona abantu abagangayo emzini wakho abathuma izinto zabo ngale kwalokuthuma kwalezo zinto zabo ezisuke zizoganga zizonibulala phakathi kwekhaya noma zizokwenza ukuthize okuzokwenza ukuthi lingabi ikhaya liphumelele ikhaya leli. Enye into ke engifuna ukunazisa ngayo namhlanje ukuthi ibalulekile ngendlela esimangaliso. Ayikho into ebalulekile njengokuthi ikhaya uliqinise. Mangisho ngokuliqinisa ikhaya ukulibetheka ikhaya lakho liqine lingadlali omamtsotsi abathunwa abantu bato begidagida khona. Ngithi ke ebengifuna ukunazisa bona la kagogo uMseleko ugogo uMseleko ufuna ukunitshela ukuthi la ekhaya uyakwazi ukuthi akwenzele lokho ngesikhathi futhi ekwenzela kona uma ekwenzele kuba nezinto ezithize ozokazi ukuthi uzibone ukuthi cha into eyenziwe phakathi kwaleli khaya yenziwe ngendlela ekuyiyona ngoba ngalesikhathi sengiqiniselile umuzi wakho awuphindi uzwe lutho eligidayo uphinde uzwe lutho lushapha ezikwezinto nokuba sengathi kunento ehamba phezulu kwendlu nezinto engathi inyoni uzwe ngathi pha kulokhu senze ngathi kuyinyoni izinto ezithunywa abantu. Lokho siyakuqeda nyaka uthule ekhaya ukuthi cwaka. Sengisho ukuthi ke ngalento lesithi masisiyenzile kwakho bese sikushiya nokuchela mhlawumbe uzokuchela nje inyanga yonke uchele nje ikhaya lakho babone noma bethi bayasondela ukuthi ayikhona kusondeleki. Ngisho ukuthi ke la kugogo uMseleko uyakwazi ke ukuqinisela ikhaya lakho lithule lithi ntu kungabi khona ngisho inyovonyovo yengxabano ekhaya kumama nobaba wekhaya ngoba kuyenzeka kube kwesinye isikhathi kuthunywe lezo zinto nje zizokwakha nokuthi ekhaya ningezwani ukuze ngoba bafuna ukuthola kahle amanxeba okungena ngoba abantu mabengabambisene ekhaya iningi into eyenzakalayo kuyenzeka uthola ukuthi abasezwani nakhona ekhaya ngokubambisana kahle ngoba kunalezi zinto ezenziwe phakathi kwaleli khaya lezi ezifuna ukuthi ziqedwe kufuna lapho kutholakale umuntu okuyena ozoqinisa ekhaya liqine ikhaya lithi ntu kuze ngabe ikhaya lokudlala nje uma mthotsi abathuma abantu nokufuna ukufunda kuzofundela emzini wakho. Abanye abantu baze bahlushwe yizilwane kanti izilwane lezi ezithunwa abantu zizogidagida la ekhaya naze kufanele ukuthi zivaleke ngoba ikhaya maliqinile azikwazi ukugidagida phakathi kwekhaya. Kufanele nje ikhaya kungabi ikhaya lokudlala lizodlala zonke izinto lezi okwenza ukuthi kube ikhaya ligcina selilula ukuthi noma umuntu beshaya nje komunye umuzi kodwa kudlulela kwena makuphepha kwexhora uzoshaya kwakho ngoba umuzi wakho ulula awuqinile. Iyona nto namhlanje bengithi cha ke ngikhulume ngayo kuze ngoba kunabanye abantu abanganaki nje ekuze nje ke linake likwazi ukuthi ezinye izinto zenziwa izini nantoni phakathi kwekhaya. Ugogo uMseleko ke namhlanje ilokho ebengithulela kona uyabonga kakhulu ukuthi nilalele uhlelo lakhe. Inamba nizoyithola enzansi manje imdinga ugogo uMseleko nimfonele uyafoneleka ngiyacela ukuthi nilike nicommente nisubscribe. Uyabonga uMakhosi uMseleko.